obaba badinga inhlonipho. Ubaba noma ngenza into ongayithandi ungamphezi umuntu ngaleso sikhathi. Mnika ithuba ngoba ubaba angathi enza into ongayithandi kwabasokwana uzothi thula wena baba. Akwazi ukufaka nami ngoba phela siyazazi ukuthi iphindi usho umyeni wakho. Ubekhishwa nguwe isithunzi uthakaliwe ubaba. Umlulaza noma ngathi uyaphuza. Mawubona nje fika usheshe umfake endlini. Ukuze ubaba wakho engabi ihlaya leli. Elinye ilanga uzothi yazi ngiyabuyela ngokufaka nabanye bonke. Uyakhona. Uyabona uphatheka kabi. Uma ebonile ubaba usondela ukuthi baba uyamlimaza ngokuthi hayi ukuthi uyamemezela. Wena mama banezaba. Yazi ukuthi umuntu oyindoda ubaba ekhona enhloko yomuzi. Uma uphekile umama awusho ukuthi ingane aziziphakele ubaba engadli. Ubaba engekho uthatha isitsha uphakele ubaba ukudla kwakhe ubeke kahle. Uzothi esefikile ubaba ukukhudumeza. Futhi umama uganile unobaba awuthumeli ngathi ayiphakele uyise. Zizokhambane seziphethe kulemjulika ngamandla ziyomnika. Usho wena uyathumela mphakeleni awubonanga nokuthi mphakeli. Uthola ukuthi ingane zayishukula isobho zaliqeda amaqatha ayidumile. Zizophaka khona lokho ngoba uyathumela. Menzele kahle umyeni wakho. Futhi umyeni wakho mawukunika ukudla ungakusho ukuthi gqithi uphume. Wohlala umbonela. Uphume ngetafula ngoba uphuma uyamthanda. Angathi ubaba mayihlale kade phela naye eyotshala. Ulakwenza ukudla awukwazi noma sekungena inkukhu zawo isipleti awuthenje kulapho ukudla. Umuntu oyindoda ubeka ukudla engekho endlini. Uma uzophaka uqala ngokuyomcela. Abuya endlini uphaka ukudla umnikeze. Futhi indoda ayiniki ukudla ungalethanga amanzi yageza izandla. Amen. Awubonanga ukuthi umyeni wakho udleni. Ngelinye ilanga lokuphakelwa kwenye imizi. Aphakela azavalele. Abesejwayela lapha. Ngoba wena unazi. Nguwe oyidayisayo. Umshifisela umyeni wakho umsifisele. Ngoba umyeni wakho kufanele abe yigugu kuwe. Yazi sisdawudawu. Manje sihlonishwe ekhaya. Nabantu abasithathi kancane. Ngoba babona inhlonipho esekhaya. Uma wena uzohamba uthi umyeni wakho ayindaba yaletho. Usho umyeni wakho ukuthi yinto. Nabantu bazosho bathi ngomfazi wakho uyasithi ayindaba yaletho. Uyazi ukuze umyeni wakho esethuka zingane kanti nguwe obedelelise ngabantu. Iyahlonishwa indoda. Uyabona indoda inikeza imali. Incane. Woqala ngokuhamba uye edolobheni. Futhi uyibonge mawuyiphiwa indoda. Noma ngabe incane. Uyibonge uhambe uye edolobheni. Mawuye edolobheni ubeke lapho usuyamfonela baba sengiye edolobheni kade ngiyoqoshela ingane. Ubaba kwenelanga soyajula. Ungasho umyeni wakho ukuthi angenzele imali encane kanjena. Hallelujah.